Like. Ekusemakeni ngicabangane. Abe sahlangana shayile ya science project elinda ngamaqoqo. Hayi akukho grand edladleni fanasi. Why boy? Abedladleni ihlala khona bomama bomthandazo, fana bese uthandaza every day fana. Ngithi kusayihlalela nje ngiblomele ngibukele uTV mfethu. Ngize ngomagreeze sengimemeza. Manqoba uzosenzela itiko manje ngithi ngihlanyise fana. Yahlupha boy. Ngilahle phansi fanasi. Hayi nozwakala laphendile nje. Uyahlanya ufuna 10 minutes azosihama. Hayi mina man. Oh, 10 minutes ethi ufika late ngenkathi. Jona singafika ngabo 4 ngabo 6 izabe sishayile. Okay boy, yazi mina since ngaso. Okay, ake nasenza kanjani ke? Manqoba ngizokulanda ngabo ma quarter to 4. Ya ngoba uyakhala. Manqoba. Endoda. Sure boy, sure. Sikhuluma nawe kwenzakala. Hayi, ngigrand mathe. Hayi. Ibhizi bhekene nale activities yakho. Ngeke na jitha mara mjitsi le activities ziyahlupha la yoshe. Sana lezi. Ngeke. Uba le tona le phakathi kule tona ezi3. Ale tona ka bole stiti lesi. Leso strike. Ya, ibonakala ngathi silemnyano. Ukusakho umuntu. Shaka ukuthi mangaka kemva kwendlu. Ya akakabuyi kulomthandazo wawo. Yazi asisheshe bheki wangasibona yazi. Bithi weekend hairstyle yakho ayiseyinhle nje futhi ibukeka ngathi iyabiza. Hawu yini usenze sekayamsupport umntwana na or uthola boyfriend entsha? Hayibo mamjelisi mina angiyidingi indoda empilweni yami. Ngiyasebenzela ukuthi ngisupporte mina nengane yami. Kodwa ngoba wena uthe ubaba umthiminyaka akubhadali kahle. Baba ngumsindo mamjelisi lo muntu la e-officeini lakhe uzokuzwa. Yini uzama ukungixoshisa na? Sondeleke phela ngikuxoxele. Uswile kule weekend esibuya kwenzekeni ngophindi. Sekabuyelele nale boyfriend yakhe eNigeria. Ubaba kamzwakhe. Yena yedwa vo. Ngaleso sikhathi ebethandana nenye amantombazana asetsakana. Uthini na? Efike emzini kaMazikhali ngomgqibelo ebusuku. Ilwa ishauta bangumsindo. Ithi izobabonisa. Hayibo mamjelisi. Ithi ifuna uphinda aphumele ngaphandle. Ithi mabangaphumi izobabonisa izoyenza into enkulu kabi. Hayibo and then kwenzakalani? Kwase ngingakusiza ngani mamjelisi? Awumosola. Usuzokhokha isikweletu sakho. Cha baba umthimunye. Angizelanga ngizokhokha isikweletu sami okwamanje imali yami sabambeke emkhathini. Ngizele kuzothatha isinkwa nobisi. Ngithi ulindele. Wasahlameza nje. Nikeza umphelisi soda la. Yebo mnumzane. Ngiyabonga sisi. Sokala nje boss. Sure. Boy. Yini nje? Ngithuna noma yini mfana ukuthi ngibe nedlala efanele lakini. Oh. Abona mfana iplasma, amakhathi mfana. Calile. Siningi mfana. I'm sure lakini mfana ni rice everyday. Lana. Wena wazobheda lana salukubona umuntu edlela rice everyday cha ukuthi kabanda sokheza. Angitshela nje ufike kunjani kuba rich? Awume ntangama nasikho rich la endlini nje usi grand nje. Awukho rich. Bafetha kusika opera la. Madoda le awuthilezi. Okay boys. Fully up the questions lawa. Ala wabhalile la. Bheka mami. Okay. Manqoba, benginoma wakho izolo esitolo ngitshela ukuthi ubongekho right over the weekend ubone flu. Alright manje papa? Hayi sengigrand ma. Okay. Yeah, must work hard on your science project ukuthi nize pass. Yazi uThepha ngimtshela ukuthi waphasa nje ngizomisa ePretoria Zoo. Hayi ma. Pretoria Zoo. Ngiyamkhulu for Pretoria Zoo. Awa. Hayi. Hona noba kuyakahandi. Hayi, at least Gold City. Oh. Hayi, sing Pretoria Zoo. Atlobona di train. Okay, asenze ni deal ke. Mina ningenza proud ngama reports when at the end of the year and then mina ngizonithatha ngimnikise eGold Reef City. Simthatha sonke. Nonke. Wow. We're right. Right. Yeah, we're right. Okay. Question lokho sebenza tu. Oh, okay. What to bereka. Right. Okay.
So. Coach. Angikaze-ke nje mina ngiye ku-Reef City mfana. Ngilokhu icave TV kuphela. Tamacho, alright, Joe. Sihlale siye ku-Reef City, Joe. Besile na last year, besile na this year, soya futhi next year bafethu. Ani mina sisebenzeni. Wawusichomela? Ya ngithi bathe nizoya. Ayachoma Joe. Asisipaneni ke bafethu soceda nini? Athi na uthi usabu terminate ngithi. Imani khalela. Asisebenzeni. Usichomela man. Hayi. Ikaw, yangikweleta Joe. Ngastaff teased. Angisho besibhejile ukuthi yiphi i-team ezowina phakathi kwe-Chiefs ne-Pirates. Vele amabhakabhaka wenile dog. Yangibamba mfana. $100. Oh, bafana bafana. Brazix. Bakhulu. Ngikushayele Sunday 3-1. Brazix. Bapakapaka la. But the Pirates nango. Ivaba mfana wami bekuyi-friendly game leya man. But uma uchecka ke ngopha ku-PSL kwi-league. Ngeyi-points sipha phezulu kwedini. Na umtshele Brazix. Ukusalayo samshaya ngama-points. Brazix. Friend esini-friendly. Okusalayo ngokuqaqathi. Yabona ke bafana bami, I just hope you have learned something in that. Ngoba in life, it's not about winning or losing, but fulfilling the passion apha ke kuthini yabona. And enye into mfana wami ngibalisela into ongayibuzanga. Yabona i-Kaizer Chiefs yiyo kuphela i-football club ekuma holy scriptures ngitsho global ke kuthini amakhosi asebhayibhelini amakhosi. Amen. Brazix uqalile ke manje uyasishumayeza. Brazix singakubhayela ipilo. Thikela mina utshwala kuthini amba uvasite ke kuthemba beta. Kanti ibhotile whiskey.